Hello? Hayibo. Abantu bene-airtime ukuganga. Hello? Hayibo, ubuka manje lo. Ngiyajabula Sophie. Eish. Ubani ahlahlana? Ufunani kimi? Haw. Bodloza. Kanti wena? Ya ndoda madoda. Ngifuna sixoxisane manje nesiqalo sethu khona la e-warehouse. Hayi, cha sengayeka nje mina hayi cha nje. Ndoda madoda. Ngiyazi uyafa ike manje. Ngakho ke bengifuna ukuthi izinto zenzeke. Hayi, ngiyakuzwa. Hayi ngensizwa bekunomakho izona. Hayi ndoda ayise. Asixoxisane. Ungadansi kancane isiginci sisheshe. Ngisheshe. Ungadansi kancane isiginci sisheshe. Yensizwa. Sengifike lapha e-airport. Ngihamba ngemoto emnyama. Okay, sharp. Kwangcono. Zinsizwa, nekuhamba kancane manginibizini. Le mpahla ngidinga sengapheli lenyanga. Sizona madoda. Siyakuzwa Nkosi, senza ubadusha. We don't really flinch, really got big figures. Ayekho mhlambe into ongayenza first. Sengisho ukuthi mhlambe uhambe uyocheka ongane. Noma ube busy nje ayikho into ngayo. Showcase. Ekuse uza la fuza. Uyeke ukushela ingane ezincane. Ushela lo ntanga bakho kuyoqinela. Hayi ngishela ngane. Good time, but good vibe. This pulls a what? Goodbye with my kid. Eksengena. Emnqo, hawena nto etana asiza afika ntwana. Ngathi uyazi bengudinga ntwana ish. Hawu ntwana ubungidinga. Yini vele ubungidingela yona? Yazi ntwana benginobhodloza izolo ntwana. Yo. Ubhodloza ntwana. Ngiyakutshela ntwana yami, benginayo bengimbuka man to man ntwana yami. Ntwana uyena. Bodloza. Mazi. Soyala e-warehouse manje. Okay. Boza amuthi ibhodloza. Abana ntwana yami, ngakho ngifuna bodyguard yami. Asabi. Sesifikile ndoda. Njengoba sibizile. Sizwe. Ufasa isipandesi. Sibe siqediwe. Inyanga ngapheni. Njengoba ngangibhalile ephepheni.
Siyezwana Nsizwa? Bhodloza, ungentshela uzongenzani? Mazi. Ungakhohlwa ukuthi benginoma wakhe ethukwini. Manje njalo sona ivusa indawo uthi wena wabuya usisi wakho. Hayi kulungile ndoda. Ngizokwenza konke okushoyo. Inqopha nje uma ungezoyivusa indaba ukuthi ngabulala usisi wami. Siyezwana? Wena, tshela ufana kimi ukuthi ayiye ukushela ingane zasekhaya ingane mfana. Ngoba hey, uqhumba sanhlamvana. Sentwana sisivule phela. Hey. Usivula mase ngingedwa leso. Abancane ntwana sikuthi unani phakathi. Ngithe ngizosivula. Khale sami isicathulo ndoda. Owami umthetho. Ngizivula mase ngingedwa. Ngiyabuza boss. Except boss, sengicabanga ukuhamba manje. Hayi okay. Lalela. Mina sikhuluma. Oyizwile namhlanje awuhlangene naye. Uma kukhona okukhulumayo ungakuzwa ukuhlinzisa wembuzi. Siyezwana? Yangezwa? Yangezwa? Ngiyabuza. Nazo. Futheke. Fine. Nomfana mazokhuluma ngizomhlinzisa sokwembuza kangazi kahle. Ngalokho isiphilo hamba futhi ngiyakuthola ukuthi lebona. Awusho ukuthi umdala sesikhomba sinane sa ngoba sina 3 days sila. Yona indaba zakho. Okay, mina ngiserious. Yazi angiyazi ispace kunento engifukuyena. Okay, ngoba nogesi uhambile sisana enkra. Hambe uyashela ingane ezincane. Red. Uthi ngibheke ukuthi kukhonani lo baba. Hey, kuzowafana impahla just ukudryisa ha. Shit. Kepe. Yes. Anche il Pablo Pablo. Nsizwa. Yeah, sure. Lalela Nsizwa, kunento engifuna uyithenge lana. Staff. Yeah, sengibuyile egemini, ngiyaphoqa kunesimo semphoqayo. Yeah, sihlangane la eGrobeni. Khuleka, akekho ozosibona. Musu ukubala ushukela ngezandla ezimanzi, asihlangane eGrobeni. Okunye ke sobe sikudingida khona. Nazo insizwa kithi. Shapo. Nansi le ntwana yi. Hawu mazwi, mehlo matala baba. Esikholoza baba, uzama ukuyigcina isikhathi. Khuleka mazwi, nambe ngisashaqwa lento ukuthi nawe ubuyile egemini. Sikholoza baba, nginalanga lonke. Asihlala odabeni.
senza Mazlo, awufana ngalo mthetho. ingane umthetho. Hayi ungame ubeke lento le mfethu yini manje? Angithi ngifuna imali njengoba nawe ufuna imali. Hayi, angisakuthembi insizwa. Doda kuzomela ungethembe. Angithi ngifuna imali njengoba nawe ufuna imali. Awukami insizwa yini manje? Ehlisa lento le. Uzopaya ufike ntwana. Kunayiphi? Ngifuna lencane ngalenkulu. Bathi yena. Ngiyakungikhiphela ibhamu madoda. Ayini manje? Ngisangethembi. Phola mntu. Nansi vele. Ayikho imali yami ihleli ngomumo ngoba angifuni izinkingi. Ngizwana inkingi. Hayi. Sezwe. Sakali khona. Ngathi seniyarobha manje. Awukami insizwa yiphi liyabiza lento. Uthatha kanjani sengisana? Nayi imali yakho. Imali yami le. Yebo. Siswane. Hayi ke insizwa sungahamba inyawo igcwala udaka. Hayi. Uselava. Nando Ngiyakungikhiphela ibhamu. ngasa. Bana sebadelena. Hawu madoda intombi ehle kangaka. Angimele phela sweetheart, hawu kojasi. Kuhle intombi ngithuka before we go further. Cela ukulungisa la. Yabona. Yabona lento okushela ko Facebook. Sawubona sisi ngabe igama ubani? Igama nguthando lethu wena. Lalela my sister bekade kubuka i-relationship ka Beyonce no Jay-Z. Engabona thabo mina nawe singafanelana cabanga nje imini nobusuku. Mina nawe. Manje ukwazi ukuthi umjolo wami nawe ungafani na Beyonce no Jay-Z. Awu relax my sister ngiyakutshela ngiyakufakela yazi ngidedela le number my sister la. Emehlweni wami standard when I look at your face izinto zami simane zihlangana ngisho izinto zilele sifunde zinyakaza Okay ke ngizokufonela ihambe yayo. Usabani lethi umuntu ngifaka indandatho ngivele ngikwenza umfazi isandla sipele diamond it's true nas mina for you I'll die love ngishaya ngaphakathi inhliziyo yama love bites they call us love better sakhe sidleke kulesiya sihlanga muhle jeme sebenga kumonela bakuyeke awubheki kwekwe